Nuka kamnandi. Imhlola kaJames, mame shane. Eheni. Wemakoti. Uyakhohlwa yini ukuthi phela wena nje awuthelwanga nangenyongo la ekhaya idlozi lala ekhaya likwazi nokuthi ubani. Usuzokwenza ibani wena la ekhaya, usuzokwenza umsamo wakho phe kwetafula. Wena usukwazi ukukhanyisa ibani la ekhaya ukhulume nedlozi. Ubani wena la ekhaya kanti? Hayi ma. Ngenze sinuke kamnandi kube kuhle nje. Kusho ukuthi kunuka kabi la ekhaya. Sinuka kabi thina. Usubona ukuthi uyenza umsamo ukusicelele ke wena edlozini ukuthi sinuke kamnandi. Wangibhanyazela amehlo phendula. Cha ma. Bengithi ngiyaqoqa nje nginukisa kamnandi endlini. Oh, Ivanilla. Ngoba kukhona mina la ekhaya sekufanele kunuke kahle. Kusho ukuthi benginuka kabi mina. Cisha lento, cisha lento. Uzosiqhatha nedlozi. Usiqhatha nedlozi nje. Uyazi ukuthi mengabe kuzobaswa ibani akumane kubaswe nje ibani. Usilethela nokufa nje ikhandlela liletha ukufa. Uyazi ukuthi thina la ekhaya amakhandlela siwakhanyisa emsamo. Siwakhanyise mengabe kushoniwe noma siwakhanyise mekune load shedding. Wena nje usilethela ukuhlupheka nje usilethela ukuhlupheka usilethela i-load shedding usilethela ukufa usukelela idlozi nje lala ekhaya lilihle kangaka liyihlalele. Uzokwazi ukuthi ubanike ukudla mese besondele. Uyazi ukuthi uma usondeza idlozi ngeyibani kumele uphinde ubafide phela ubanike ukudla. Isiphi-ke lesilwane ozosihlaba uyosibeka naleli khandlela emsamo. Hayi ngiyaxolisa ma. Uxolisa uxolisana. Sekuyofanele-ke uye kini ubuye nembuzi yokuzoxolisa lamanyala ehlazo ozokwenza la emzini wami. Yeni. Uyazi ukuthi mina le ngane ngayikhulisela ngingedwa. Ngayifundisa ngilahlwe uyise. Wena uqhamuka usuzodla imali zayo nje usuzongiqhatha-ke naleli dlozi-ke. Okuyilona elalingigadile ngikhulisa le ngane. Yini lobo ufuna ukuyisho la edlozini? Yini lobo awazi nje umane ukhanyisa amakhandlela ubufuna ukuthini edlozini? Ma benginukisa indlu kamnandi yabona nezimbali. So bengithi uzokuthokozela lokho. Awuyena wena umfazi wala ekhaya, umfazi wase Home Affairs. Washada into yephepha wena waziwa idlozi la ekhaya. Uyangizwa? Ngike ngiphinde nje ngizwe kuthiwa ikhona ikhandlela olulayithile la ekhaya. Kwathiwa nje nange ekhanyisa ikhandlela. Ha! Ngokukhanyisa ngolabhabha. Isicefe lasisalukazi. Yo! Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.